kodwa umuntu ufuna ukuveza ukuthi ukuze kwanele lezi zidingo ngasesayidini lemali i-department ilekelelwa uhulumeni wase-South Africa usebenzisa amaphakethe amabili ukuze imali ifike kubantwana ifike kuma-center. Ikhona imali esithi equitable share, ikhona futhi imali esithi conditional grant. Uhlelo lwalezi imali ngokuhlukana kwazo zihlose ukuthi lama-centers ethu siwenze abukeke ukuthi sakhe izakhiwe ephilayo, kodwa lama-centers senze futhi ukuthi kufundeke kufundiseke ukuze abantwana bethu esibafake kulama-centers bakwazi ukuthi baphephile futhi bayakwazi ukuthi babenefite ngolwazi, ngoba sinayo inkolelo yokuthi uma abantwana sibafundise bese bancane bayakwazi ukuthi labo bantwana ukufunda kwabo kube impumelelo baze bayophasa ngisho ugrade 12. Okay, ngiya-understand la emhlonishwa ukuthi ke uhamba ke no-chief director we-curriculum. Mhlambe ngiyathanda ukuza from yena ukuthi ke mhlambe masikhuluma ke ngodaba oluthinta i-curriculum, because ngiyazi ukuthi kubalulekile lately siye sisabona ukuthi ke into ebalulekileyo bekhulunywa ngodaba oluthi abantwana kwesinye isikhathi kufanele bafunde ngendlela ukuthi bakwazi ukuthi ba-understande issue ye-literacy. Ngiyakholelwa ukuthi ibalulekile. Mhlambe mungasithi qaphu nje ukuthi ke masikhuluma ngendaba ye-curriculum kakhulukazi kwi-ECD awukusibeke nje esithombeni kafushane siyesibheka nje isikhathi esishile. Ngiyabingelela kumsakazi, ngibingelela futhi nakubalaleli bemvula FM. Umsakazi masikhuluma ngokufunda nokufundisa kulama centers, njengoba eseshilo uDDG ukuthi lo umyalelo sawuthola umongameli ukuthi ama centers ethu fanele abuye kwa social development eze kwa Department of Education. Enye yezinto eyayenziwa nje kulama centers ukuthi wakubhekelelwa kakhulu ukuthi abantwana baphephile, ukuthi it's safety, bese kubhekelelwa futhi nokuthi bayakhuliseka. Enye ke yezinto okumlenzo wesithathu esesufakile njengoba lolu hlelo selubuyele kwa Department of Education ukuthi kube khona i-curriculum ezoba khona kulama centers. So leyo curriculum ke ilekelela ekuthini abantwana bafunde ngokudlala esikubiza ngokuthi i-learning through play, ukuze bakwazi ukucoshela ulwazi ngalesi sikhathi izingqondo zabo zikhula zidevelopa, ukuze lokho abazobe bekufunde bese bancane ukwazi ukuba-sustaina ezimpilweni zabo. Kusho ukuthi i-curriculum esisebenzisa kakhulu la kuma-centers ibiza ukuthi i-NCF, kusho ukuthi i-National Curriculum Framework. Kubalekelela ukuthi mabesuka kule curriculum yasemasenta bakwazi ukungena kahle khaxa kule curriculum le enkulu eseyiseyikoleni esibiza ukuthi uCAPS. Kodwa uma bengakwazanga ukuqala lapha ezansi kuba khona leli gebeke lokuthi baqala kule curriculum eseyindala bengaqalanga kule encane. So ingakho ke njengamanje sisebenza ke njengomnyango ngokukhulu uzikhandla ukuthi noma ngabe imuphi umntwana okhona esifundazweni sakithi kwaZulu Natal akalithole lelo thuba lokuthi ahlomule ekufundeni kwabantwana abancane nabakhulayo. Okay, mhlawumbe nje in less than 30 seconds ngiyazi ukuthi ke njengoba ukhuluma nge-curriculum as well kubalulekile nokuthi ke laba ababafundisayo othisha nabo baqeqesheke. Mhlawumbe zikhona inhlelo zokwazi ukuthi balekeleleke nabo othisha ukuthi bafundise into okuyiyona yona as prescribed by i-department i-curriculum. Ngiyabonga kakhulu umsakazi. Sinazo izinhlelo zokulekelela ama-practitioners, sibabiza ukuthi ama-practitioners ke othisha abasilekelela lapha kuma-center, ngoba abakafiki ezingeni lokuba ngothisha abagcwele, ngoba siyazi ukuthi ukuze ube uthisha kunendlela ethile ofanele ufikelele kuyona, njengokuthi nje i-qualification yakho ufanele ube njani, futhi ufanele ube yimember ka-SACE ngokuyalelwa ke umnyango ke wethu osiphethe lo okhuluma ngokuthi umuntu ukuze abe uthisha fanele abe ufundeka kanjani. Lama practitioners ke sinawo i-curriculum esibasiza bona futhi siyaba-developer ke siba-capacitate ukuthi bakwazi ukuthi basebenze kanye nabantwana bethu. Kusho ukuthi sesiqalile vele inhlelo zokuthi sisebenzisane nabo. Khona la kuma-district ethu sinawo ama-social worker aphume kwa-social development eza kanye nale function
kuthina njengabantwana beze nale function kanye nama centers. Njengamanje ke sisebenzisana kanye nawo ama social worker kanye nama subject advisors are specifically for ECD ukuthi silekelele ukuthi kube khona ulwazi olutholwa ama practitioners ethu kuma center ukuzalekelela abantwana bethu. Okay, mhlawumbe sesiphetha nje ake ngibuyele kuwe DDG. Mhlawumbe ke ungasithi nje less than 30 seconds obani ukhulume ngokuthi ke nexhasa umnyango wezemfundo uxhasa ke ama centers. Mhlawumbe ngobani laba abaqualify ukuthi bathole uxhaso from kule mali kulo xhaso enohlelileyo for ECD? Ngibonge futhi umsakazi, uhlelo luvulelekile abantu nje umyalelo uthi kufanele bayikhande babe yilento esiyibiza ngokuthi i-non-profit organization ukuze bakwazi ukuqualify. Kodwa kubalulekile ukuthi indawo abayikhombayo sinohlelo lokuthi mase beregister kufanele livakashelwe, sibambisana ngisho nanomasipala beyindawo bahambe bathumela abantu esithi ama-environmental health practitioners bayosibhekela indawo ukuthi ileyo ndawo iphephile ukuthi ingakhulisela abantwana, ingakwazi ukusibekela abantwana. Uma ngabe sithi ke obani ngikuphendula nje ngqo, sibambisana nawo wonke umuntu osemphakathini onentshisekelo yokuthi ufuna naye ukubamba iqhaza kulolu daba luka ECD.